Sanibonani wengane zakwethu uGodole okaNkomgodole umfana niyalwazi udaba. Ngane zakwethu angiyena umuntu ojwayele ukungena emakhishini abantu besaxoxa. Ehhe njengoba sengingenile kuleli khishi. Cha la ekhaya ngijabule ngihappy yonke into ihamba kahle futhi ke sesiwele ngelibanzi. Thina siwumkhonto ke siyalicabangela ikusasa. Into eyenza ukuthi ke eh ngingene kuleli room noma la ekhaya abalandeli benkatha bangithinta kuma-DM bayangifonela bayangi-WhatsApp ngendlela nje abangaphathekile kahle ngayo uhlabisa ebathengisa emini ilanga libalele nethimba lakhe leleli nomuntu like ngingambonanga ngoba ngiyeza ukuthi engathi kune-up and down angikho-ke lapho kulungile kodwa ngoba sikhona sizoyibona sithule nje siyabuka so ngifuna ukufakaza le ukuthi uhlabisa akakwazanga ukucabangela abalandeli benkathi e-south africa kanye nje nabo bonke abalandeli be-IFP kahle kahle akakwazanga ukuthi ebacabangele uhlabisa ucabangele isisu sakhe nebandla lakhe bacabangela nezikhundla bakhohlwa ukucabangela abantu abavotela i-IFP mangenza isibonelo nje KwaZulu Natal iMK eh, isebenze kahle kakhulu KwaZulu Natal lokho kusho ukuthi bekufanele bona kube eh, i-MK ixoxe nabo ngoba yi-MK phela ewinile ewine kakhulu KwaZulu Natal so i-IFP ngendlela eyenza ngakusho ukuthi ayemukeli ukuthi idliwe and iphutha labo ngeke beze belibone ngoba bazi ukuthi uma bedliwe behambe beyomema amasela neqembu labacindezeli bebamema ukuthi wozani sizolwa la ngoba kahle kahle kusho ukuthi yena ubambisana naleli qembu le-ANC ne-DA eh ubambisana ne-ANC ukuhambisa umbuso kwi-DA ngoba lento niyayibona nani ukuthi njengoba kwenzeka yonke lento bafuna ukunikeza i-DA amandla ukuthi ikwazi ukulibusa leli zwe leli kodwa ke ngane zakwethu engingakusho nje kakhulu kuma MK ningesabi futhi ningatatazeli ehlisani moya thina siwumkhonto siwinile sicabangela ikusasa nizoyibona into ezokwenzeka lo mshado abawenzayo khohlwani bafana ukuthi uzokuphele nje uthuma futhi u-two months mningi uzokuphela u-one month ngalo mshado ngicela ukuthi nehlise nje umoya nikhululeke nirelaxe angithi thina into ade silwele ukusebenzela abantu besingalweli iy'khundla ukuthi kufanele umkhonto uthole iy'khundla e-e besilwela abantu inkathi sikuveze ngokusobala ukuthi ayisebenzeli abantu isebenzela ukuthi yona idle njengoba amanzi niwalethelwa amavati elikana lawo mavati elikana awabo abaphathi benkatha ngenitshele awabo lawo mavati elikana bafuna ukudla bangakwazi ukulungisa ompompi nikhe kompompi kodwa ngoba inhloso yabo ukuthi befide izisu zabo kanye nemindeni yabo bekhohlwe yini enibavotelile benza ngale ndlela benze ngabacabanga ngayo njengoba nibabona beshada no-DA eh, eh, ne-ANC inkatha ayibacabangeli abalandeli be-IP futhi-ke ngingakubeka kucace ngokusobala kuphelile ngenkatha niyezwani nitshelwa yimi kuphelile ngenkatha fune nikwazi lokho and ngiyacontributa nami ukuthi ngenze sure ukuthi leli ibhakede engiliphethe ngihambe ngithele iy'tulo zomeya namakhansela bazoma ngey'nyawo sizoqeda yonke into soshanela siwumkhono inhloso yethu ukusebenzela abantu hhayi ukuthi kufuna iy'khundla kodwa ngithi mina ngizobe ngithela iy'tulo zomeya namakhansela nawo wonke umuntu osebenza osebenzela nje inkatha sithela amanzi ngoba sekubonakele bafowethu IFP abalandeli be-IFP ngani zakwethu ibuhlungu kakhulu lento enenziwayo ngoba uma sebethatha iy'nqumo bayithathele emakamereni ningekho nina ningabalwa nokubalwa kule nto eyenzakalayo bayithatha bebodwa nje iy'nqumo buyani ekhaya nanti ikhaya nizokubona lokho futhi ukuthi angiqamba mama umkhonto uzosebenzela abantu wozani emkhontweni nje nihlale phansi nirelaxe ngoba usezivezile uhlabisa nebandla lakhe lelaphethe nalo engeke ngilibale liyazazi ibandla likahlabisa lonke leliya ukuthi licabangela izisu nezikhundla abanendaba nabantu bengiyivala lapha ngifuna ukuba mude ngiyabonga wengane zakwethu kodwa ngithi kini nizoyibona into ezokwenzeka kuphelile nge-IFP niyongibuza ningiphalule Ayike nginibingelele ngane zakwethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Uma uqala nje ukuba nathi ungakhohlwa ukucindeza subscribe button kanye ne-bell notification. Lona-ke uGodole Nkomgodole owumshayeli wetekisi noma obeshayela itekisi. Kepha manje osengene kwipolitiki osekuMkhonto Wesizwe. Asike sive uvo lwakho ukuthi uthini ngale nkulumo yakhe le ayibekile la. Sihlangane mina nawe kwi-comment section.